Ngibingelele ngiphile ngilamkelana kubathandi bomculo maskandi kule channel ke endethela udaba ohamba phambili njengamanje ke khona ke omunye kumlandeli ukhulume kabi lapha ke naye ke ubaba uThokozani Langa lensizwa ke ibikhulumela ke yena ke noma ikhulumela iside lakhe lapha ke uKhuzani ubonakala sengathi ke owakhe ke umlandeli uKhuzani ke umfo waMpongosi ushilo kakhulu ke lapha ke ubaba uThokozani Langa ukuthi ke wena baba ke uThokozani Langa usumdala kakhulu impela lapha endimeni yezomculo sekufanele ngabe ke amakhokho wabeke ethala uhambe ke lapha uyokwenza ke into zasekhaya okanye ke imfuyo yakho lapha ke ekhaya olundi olumahlelehle njengoba sazi ukuthi ke ubaba uThokozani Langa ke usemdala ngempela ke endimeni lensizwa ke ukhwele wadilika impela ukusho ukuthi ke uKhuzani ke usewenzele lukhulu lomculo kaMaskandi njengoba ke wena baba ungakawenzi lutho kodwa ke usumdala uKhuzani ke akufica khona kuwona ke lomculo awuyizwele ke nathi ke lensizwa isho njalo. Cha ngiyala ngiyaphika baba uThokozani Langa ngiyaphika baba uThokozani Langa umculo awufile baba uThokozani Langa wena ugugile uphelele ushatini hamba uye emakhaya uyolusa inkomo uthathe izimbuzi uthathe izinkukhu lapha ugugile baba uThokozani Langa uphelele ushatini wena awusekho egemini wena awusekho egemini uMaskandi uKhuzani uvusile manje uyathanda uMaskandi usema university usema resi uMaskandi waziwa ngisho emaparlamente waziwa ngisho ko Limpopo waziwa iAfrica yonke ko Zimbabwe waziwa overseas abaculi baMaskandi baziwa overseas uMaskandi uvukile manje uKhuzani uvusile uMaskandi abaculi bakaMaskandi manje bathola ama gold disc bathola ama platinum abaculi bakaMaskandi njengamanje banama event athi bona ba attract ama sponsorship abaculi bakaMaskandi sekunama sponsors kuMaskandi njengoba manje njengoba sikhuluma nje uMaskandi njengamanje sekune team yebhola ebizwa ngokuthi iMaskandi team iMaskandi FC uMaskandi ukhuphukile usezingeni eliphezulu kabi uattract ama sponsorships wa-attract ama televisions wa-attract ama radio stations uMaskandi ngisho upresident uhleli nje uyawu-recognize kulesi sikhathi esiphila kuso angathi baba uThokozani Langa amaguga wena ebese kube ngathi uMaskandi ufile ngokuguga nje kwakho obaba uphuze ekhemisi baguga bahlala phansi obaba uwashela imhlophe baguga bahlala phansi ondidane balala obhova balala awufileke uMaskandi ngokwenzeka kwazo zonke lozo zinto wena ugugile wena vuma ukuthi ugugile yeke kulo bangisana nezingane lapha koMasatma namasama awards ulo bangisana nezingane uyothola indondo ongayideserve lapha ugugile baba uThokozani Langa dedela ingane ziyagijima estage wena usenawo lawo mandla ingane ziyagijima manje oKhuzani omthandeni ogatsheni ontencane onkosi yamagcokama oduma kahle omdumazi onjoko olimit omjabulisi omjolisi osikweletu obahuphe othwasale ekhansela ibona bonke labafana bakhona manje ibona abayaziyo igame ukuthi kulezizukulwane esiyithi kanye nama 2000 kumele bayiphathe kanjani njoba uyibona nje igame kaMaskandi ukuthi ingene ezikoleni yangena emares yangena ema-university yangena kwezepolitiki emaparlament yangena yonke indawo uMaskandi uvimbezela ekhathini zenu uMaskandi bawungekho kwi-top 10 yokhozi yokuhlukanisa unyaka njengamanje uMaskandi uhlukanisa unyaka makhona ingoma kaMaskandi nje unyaka uyahlukana ngengoma kaMaskandi uMaskandi uyaphakama uyaphezulu ngekhathi zenu babengekho abacula babe nama festival athi bona namhlanje siphethwe uKhuzani kukhona ogcwalisa istadium kukhona all white spring picnic kukhona ogatsheni Maskandi festival uMaskandi uphakeme ukwelinye izinga njengamanje akuzothi baba uThokozani Langa ngokuguga kwakho bese kube ngathi uMaskandi sewufile
wena babuThokozani Langa hamba uyo analyze inkomo emakhaya uanalyze imfuyo ngoba ugugile manje hamba uyo analyze ukuluswa kweinkomo babuThokozani Langa uMaskandi uzoanalyzewa yithina esisegemini kaMaskandi uyabona uMaskandi njengamanje uhlukene amaqembu awu4 kukhona iBlue Nation kukhona iRed Nation kukhona ezogazi sibalo gatsheni honto encane honkosi yamagcokama oduma kahle honjoko ezogazi lezo ezidla nje bonke abantu emhlabeni ngogazi bese kuba khona leli iqembu lesi4 lakho babuThokozani Langa elingenalo ugazi futhi olingekho egemini olingenalo futhi iqembu esekumele nje lithatha umhlala phansi lapho sibala wena babuThokozani Langa sibala na ubaba omncane uDennis uSigwebo akahambe ayolusa inkomo emakhaya akekho egemini uphelele ushadini uSigwebo sentambo ubaba omncane uDennis uanalyze insangu naye uyabona nina hlalani phansi manje nibonise ingane ukuthi mfana wami ingoma this year mawufuna ukuyishaya kahle awuyibambe kanje uyabona mawufuna ukubamba kahle abantu yenza ibani nombono nina ningaba ama-analyst analyzani inkomo emakhaya manje anikho egemini niphelele ushadini akuzothi-ke ngokuguga kwenu bese kuthiwa uMaskandi ufile uMaskandi uKhuzani elwa kanzima kangaka ukuthi uphakame uMaskandi uKhuzani ubhizi uqasha abaculi uKhuzani ubhizi uthatha abaculi ubafaka enkampanini yakhe iGP ukuthi abathuthukise abakhulise nabo omzukulu nabo oduma kahle bayi products kaKhuzani nabo sikweletu abanye bayeza uMaskandi usebenza kanzima uKhuzani ukuphakamisa njobe ehlukanisa unyaka nje kabili lonto ikuyirecord likaMaskandi uphakeme uMaskandi ngaleyo nto njengoba ingoma kaMaskandi ihlula zonke ingoma ku-YouTube ngama viewers iParis kaMthandeni yonke lonto iphakamisa izinga likaMaskandi njengoba iParis nje ikhuphula ama views kangaka ku-YouTube ihlula zonke ingoma ebeyivunyiwe zamanye ama-genres manje wena babuThokozani Langa ke ngokuguga kwakho ke nje sekufuneka kuthiwe hayi uMaskandi ufile mawuthi kubola umculi imuphi lo mculo obolile ngokuthi uKhuzani nje ahlukanisa iminyaka ashaya indondo abe nogazi abe nabalandela abaningi umthandeni abe nengoma endlula nonke abe nama views amangaka sekukufa kwaMaskandi njalo ngokuthi nje wena wenza lutho awukho egemini sekukufa kwaMaskandi lokho aya ukahle babuThokozani Langa hey sokutshela phela thina sokutshela thina sizinsizwa thina sokutshela impela nje asukunqeni thina kugile uphelele oshadini uphuphile awukho egemini ngisho ungafoster manje uthi ukhipha ialbum angeke udle lutho ngayo ngoba angeke siyithenge ngoba iphelele oshadini uyabona awukho esitayeleni esidlisayo njengamanje awusenawo amandla okungena esitayeleni esidlisayo njengamanje makuculwa ingoma zothando olwakho uthando wilo lakudala uyabona makuculwa ingoma zosizo olwakho usizi yilo lwakudala ulazi usizi lamanje so hamba uyohlala phansi babuThokozani Langa udedele lesizukulwane sethu esi-understanda thina sisikhiphele umusic sibathande nabo ngendlela esasinithanda ngayo nani nawe wathi ufika la waqoma ibhova nahlangana ngendidane ninebhova indidane yaza nihlanganisa nobabili nebhova yanitalapha wathi ufika wena wafike watalabhana nobaba omdala ubaba uBhekumuzi lithule engenze lutho kuwe natalabhana uthi ungena egemini kwangekona ukufaka amaskanda lokho indidane nebhova indidane selingasekho ibhova yatalabha wena natalabhana ninendidane awukubonanga kukufa kwamaskande lokho
babuThokozani Langa ume kancane ulo analyze ukuguga hambe yohlala emakhaya